bafowethu mawuse ufuna ukulahlwa nje entweni ufuna ukuhlala eside kuloo nto leyo kubalulekile ukuthi loo nto leyo uyenze ngoba uthanda uqhube uthando entweni ngoba into uma uzophushwa ukuthi ufuna inzuzo uma uzophushwa ukuthi ufuna imali ngeke uzulaste kuloo nto leyo into uma uzohlala kuyona yenze noma ingakuzuzisi lutho inzuzo noma imali akufike kube bonus yabona into yokukhupha inzuzo ngaso sonke isikhathi uzowenza into iza nokuphoxa okuningi ngaso sonke isikhathi empilweni uhlezi uphoxeka isikhathi esiningi futhi into ohlezi uzenza uyabe ungaqedi ngaso sonke isikhathi uyayishiya phakathi ngenxa yokuthi azikuzuzisi njengoba usukulindele into nje uma uzongena kuyona yenza isiqiniseko sokuthi uyayithanda wayenziswa uthando awenziswa yinzuzo uma ngaleyo ndlela leyo uyokwazi ukulasta entweni uyokwazi ukuthi into ongena kuyo uyenze isikhathi eside noma uyenze impilo yakho yonke ngoba loo nto leyo usuke uyithanda ngeke ize ikukhathaze ngeke ikucike injenge-hobby kuyothi noma usuzuza ngayo kufanele ukuthi kuyibhonasi ukuthi uzuze.